Sikhulekile, umkhulu nogada lo bakwethu. Sinibingelele sinamukele ekhasini kamkhulu nogada. Kubo bonke abathandi nabalandeli bekhasi lamkhulu nogada. Namhlanje ngizolekelela abantu abanenkinga yey'nduna, labantu abanenkinga yesikhumba, unomzimba omubi, mhlawumbe uyasola ukuthi unesichitho. Kuney'nduna-ke bakwethu ey'nokuphuma abantu, iy'nduna eyi-serious ezingamaqhuzu athi awafane nalawa akulo muthi. Lezo nduna-ke bakwethu zimbi kakhulu ngoba lezi nduna y'suke y'hamba nesichitho nento eyisichitho, into eyenza ukuthi abantu bangakuthandi, into eyisidina. So namhlanje sizozama ukuthi silwe naleyo nto leyo. Indlela esisebenza ngayo la ekhaya siye sinikezele ngolwazi, bese kuba umuntu ofisa ukuthi simlekelele mhlambe simenzele zona lezi nduku simposele zona. Simposele zona. Ngizophinde ngicacisele indaba yokuposa le bakwethu. If sizokwenzela uPaxi, sisebenzisa lo thina ka-3 to 5 days, so ku-R110. So bafowethu, if sikhulume ngenkanyiso kufanele umuntu akwazi ukuthi kuzofanele a-ede leyo mali yokuposa because ekugcineni ngigcina kufanele ukuthi ngisebenzise kuyo le nkanyiso osuke unginike yona, but kulabo bantu esuke ngabenzela ngabaposela akunankinga, sesisebenzile sidlulile lapho. But in future abantu bakubeka emqondweni ukuthi kunemali esuke i-extra emele uPaxi because angikwazi ukuthi ngi-include kwi-price yomuthi because kunabantu abasuke beseduze abangadinga ukuposela bayakwazi ukuyifikela la ekhaya. So uma ngisuke ngizokuposela kufanele wena wazi ukuthi kunemali ofanele uyi-ede. Okay-ke sibuyele back to induku yethu. La nginomlungu mabele, abanye bathi umlungu mabele. Umuthi otshalwa kakhulu ey'bayeni lo, uyabethela ey'bayeni, uyaqinisa ey'baya zamadoda, ney'nkomo zikhonze kakhulu ukuzinwaya kuwona. Njengoba ubona nje unamaqhuzu ukhombisa zona iy'nduna, umisa okwazi iy'nduna lezi. Umuthi omkhulu-ke le, umuthi omuhle kakhulu kufana ey'ntombini ey'suke y'sakhula zishelwa, umuthi omuhle kakhulu lo, udliwe yizo iy'ntombi kanye nemiganu. Kodwa namhlanje sizowusebenzisela iy'nduna ngoba suke kwenzela ukuthi iy'ntombi nazo zibe nesikhumba esihle eshelelayo. Umelaphi-ke wesikhumba-ke lo, udokotela wesikhumba, umlungu mabele, uyatholakala emakhemisi esintu. Uzongitholela yena ngoba inhloso yethu ukulahla iy'nduna nesikhumba esibi. Uphinde ungitholele nangomunye udokotela wesikhumba. Intolwane le bakwethu, intolwane, umuthi nje obomvu, ugeja obomvu njengentolwane. Abaningi bayawazi-ke, abaphathi bamakhubalo bayawazi. Iy'nyanga zami ziyawazi lo muthi. Angazi noma ubonakala kahle ngoba usuwumuthi ogquliwe owomile. Kodwa umuthi nje oba izimpande ezinkulu ezimisiso kakherothi ezibomvu, ngoba ngisho uwupheka uba bomvu, isihlanzi sakho suke sibomvu. Umuthi ongabulali ongenankinga, uyadleka futhi ufana nawo umlungu mabele, uyadleka. Siphinde sizobuya nenduku yethu okuyinkozimalanga yenduku, uJundu. uJundu Mlahleni, usidumbu kuphuma endlini. Inhloso yethu ukulahla lezi nduna. La udokotela wesikhumba lo uyakhuculula, usebenza njengomaphipha, uyakwazi ukuthi akhuculule. Yini esiyikhucululayo? Sikhuculula iy'nduna, ngananga umlungu mabele ngoba yena uqondana nazo iy'nduna. Bese sizoba noJundu Mlahleni, lento sizoyilahla. So indlela ozongisebenzisela ngazo lezi nduku, uzozimixa bese uyaqhuma, uyaphalaza, ufake imali engango-10 cent phakathi kuleyo nduku zakho osuke uqhuma ngazo ikakhulukazi, hhayi lezo ozophalaza ngazo. La usuke uqhuma khona ebhodweni ufake u-10 cent noma u-20 cent or 50 cent kule mali le emnyama, ungifakele yona. Then uzothi uma uqeda ukuqhuma njalo uhamba owuchitha endleleni. Inhloso yethu ukuyilahla kuphi lento endleleni. If ukuthi umuntu ongathandi ukuthi lento itholwe abantu abaseduze kwakho, mhlampe komakhelwane nani nani, ungasebenzisa isiduli ukuthi lento uyichithe khona, or if unomgodi ungawumba umgodi uyilahle khona lento just for ukuthi ingatholwa umuntu oseduze kwakho. But if ungenandaba nokuthi itholwa ubani, ungahamba uchithe emgwaqeni noma empampaneni zendlela. Inhloso yami ukuthi ihambe lento ingabuyi kuwena. So awubheki-ke emuva the moment uqeda ukuchitha lezi zinto lezi. Lezi nduku-ke izinduku ebeyivele zisetshenziswa naphambilini, izinduku zomkhulu, izinduku ey'ndala kakhulu. Abantu-ke bangamangazwa ulwazi enginalo. Ulwazi enginalo nami akulona olwami ulwazi lamakhehla angembethe ngoba lento ingifice ngimncane kakhulu. Namanje isangikhulisa, namanje isangifundisa. Kokuncane engikufundayo nengivumelekile ukuthi sikushere, ngizokwazi ukuthi ngikushere nani.
La ngingakwazi ukushera khona angizukwazi ukushera. Indlela engisebenza ngayo abantu bangayideleli noma bangayibukeli phansi. Uma ngisuke ngikucela inkanyiso encane ngisuke ngenza ngamabomu because ngiyazi mina indlela imitsha esebenza ngayo. Sometimes ngingasho ukuthi u-1 no-2 uzokwenzeka bese kugcine kungenzeki ngendlela bekufanele kwenze ngayo. So kufanele siphinde sizame. So abantu kufanele babe nalento yokubekezela and kufanele si-understand-e ukuthi umuntu usebenza kanjani. Umuthi omkhulu uwena before sithinte umuthi. If umqondo wakho ungekho esimeni saleyo nto osuke uyifuna noma leyo nto osuke uyifisa kodwa wena ufuna ukusebenzisa umuthi ukuthi izinto zenzeke. Leyo nto yenza ukuthi izinto zibe nzima nakumina umuntu osuke ekuthakela umuthi wenza ukuthi izinto zibe nzima. So if unemaphupho ufuna ukwenza izinto zenzeke noma ufuna ukuthi umuntu ukusebenzele nomqondo wakho kufanele bese esimeni sokuthi zenzeke lezo zinto osuke uyifisa. So abantu bakwethu bangasho ukuthi umuthi awusebenzi, umuthi uyasebenza. Nami benguwumuntu obengakholelwa emthini before but ngigcine sengikholelwa kuwona because of ukuthi ungidlalele noma ngibonile ungenzela izinto phambi kwami. Ungivulela iminyango la engisuke ngingakwazi ukuvula khona iminyango noma la ngingakwazi ukufinyelela khona wena ukwazi ukungifinyelelela. So nawe ungakwazi ukukusiza ngaphandle kokuthi uze ulande kumina. Thatha lezi nduku lezi engikhuluma ngazo njengoba zinje uma wukuthi umuntu oney'nduna uyisebenzise lezi nduku lezi ubone ukuthi awuzukusizakala yini. Ongidingayo angithinte ocingweni ngiyatholakala ku-WhatsApp. Please ningangifoneli ngizoku-emphasize kakhulu lokhu ningangifoneli cause uzoyithola uphenduleka kabuhlungu if ungifonela ngani ngoba angikwazi ukukhuluma nefoni, asizwani nefoni kahle kahle. Hhayi ngoba nakhu ingihlula asizwani nayo. I prefer umuntu if ezongibhalela or wenze i-V_N kube ukuthi mina ngikulalela ngesikhathi sami ngikuphendule. If ufuna ukusizakala uzongibekezelela and uzongi-understand-a. Umkhulu nogada lo abantu ba-like baphinde ba-subscribe sikwazi ukuthi sikhulise lo mndeni wethu. Siyabonga bayakhula kakhulu abantu and i-support siyayibona. Siyabonga kakhulu. Siqhubeke silandele ikhasi lamkhulu nogada.